kunodaba kunendaba engake ngayibhala epagini lethu iMC Intombi SA ekhuluma abantu besilisa bayithandike le ekhuluma ngokuxolela umuntu wesifazane othandana naye umxolelela ukuthi uselale nenye indoda. Ngangiyaye ngithi-ke mina umuntu usukumthanda uma usamthanda nje umuntu uyakwazi ukumxolela. Bakhona futhi asebebe bakwenza lokho. Uyakwazi ukumxolela umuntu ese usumbambile ukuthi ulalile nomuntu. Umuntu wakho nje uyakwazi ukumxolela wesifazane usumbambile ukuthi ulalile nomuntu. Uyazi ukuthi mawusuke uthandana nomuntu kuba but abaningi bayebethi hayi ngeke uthandana kanjani nomuntu usumbambile ukuthi uselale nenye indoda. No, kuyenzeka nami nje ngingakwenza uma umuntu kunomuzwa phela olawula umuntu. Khona umuzwa okulawulayo uma umuntu usamthanda uthi lo muzwa yebo ulalile kodwa ngisamfuna nami. Lo muzwa ke ngeke ukwazi ukulawula at some point but abanye ke bayakwazi. Kunodaba engifuna ukulifunda olesihloko olunesihloko olufana nalento engiyishoyo. Usizi lwensizwa yasebabanangu eyabamba ingodosi yayo oqotsheni yenza ucansi nenye indoda yayixolela. Udaba esaluthunyelelwa ithi-ke lensizwa bhuti wami ngiyabingelela wena nethimba lakho. Uyazi mfowethu ngingomunye wabalalela amavideo akho ku-YouTube. Amanye ngeze ngiwafake ku-TikTok wami. Mfowethu ngikwethulela isigqoko nkabi yami. Basiphakamise hayi. Bhuti wami ngiyabingelela wena nethimba lakho. Yazi mfowethu ngingomunye wabalalela amavideo akho ku-YouTube. Amanye ngeze ngiwafake ku-TikTok wami. Mfowethu ngikwethulela isigqoko nkabi yami. Uyazi wena ngiyakubona ukuthi lento oyenzayo awuyinakile ukuthi ingakanani. Indoda yamadoda ubunzima ubazi bonke. Nami mfowethu nginenkinga engase icishe ingithathele umphefumulo wami ngendlela engingayiboni kahle. Bhuti wami mina ngingwase babanangu kwaKhumalo. Ngiyacabanga uyayazi babanangu kodwa ngisegoli ngokumsebenzi ngisespread. Bafo ekhaya nginengodosi yami nje esifana nomkami ngoba kukhona engakukhipha kubo wayo. Kusho ukuthi lo sisi MC ngithandane naye sisesenyuvesi ongoye ngo2014. Lapho mina bese ngiqedile kodwa kune module eyodwa eyayingisalele angazi yasala kanjani. Ngangiqedela yona. Yena lo sisi ubenza unyaka wesithathu kwa-teaching. Ngimthanda-ke mfowethu loya muntu naye engithanda ngendlela engingayazi. We had a lot in common naloya muntu. Kubo kuseRichards Bay bafo. Nakubo kwaNtshangase ngagcina sengaziwa naye waziwa kithi babanangu. Ayike bafo wami kuthe ngo2015 mina ngingasekho enyuvesi. Bengiya nje ngokumvakashela emqashweni wakhe. 2015 October bafo ngavele ngazumisa kungolwesihlanu. Ngithi ngifuna ukumshayela ngesurprise. Ngithi ngifuna ukumshaya ngesurprise cause nokhiwa semqashweni nganginawo. Wayeqashe nje ngezansi kwaSongwe High School. Bafo ngathi uma ngifika endlini yakhe ngo5 wayengakafiki yena. Ngoba ngangilokhu ngimfonela nje ngizenza umuntu oseThekwini cause bengiseseThekwini ngaleso sikhathi. Ngabe sengigibela MC ngaye eSikhawini Mall ngiyothenga izinto ezimnandi ngoba ngesikhathi ngifika ngangingaphethe lutho. Ngangithi ngizofika kuyena
bese ngihamba naye siye emall. Nakho-ke sengifika engakafiki endlini. Uma ngibuye emall mfethu cishe ngabo 6:30 ntambama nje, ngifika ngiphethe uplastic. Ngimfice mfuthu lo muntu ehaze endlini, bevule iredo nomnyango kungavaliwe. Ngangena indoda iphezulu kwakhe bafu. Yazi ngake ngafike ngama phakathi nomnyango MC isikhathi eside, bengibona kodwa beqhubeka mfuthu nomsebenzi. Angazi noma bhuti base beqeda noma kwase kumnandi kakhulu ngoba intombi yayingibona, indoda ingangiboni ngoba yayifulathele, kodwa yagcina yaphenduka yangibona kodwa yaqhubeka. MC ngavele ngangazi ukuthi ngenze njani, kodwa bathi sebeqedile yavele yaqoqa indoda yacela ukudlula kimi eminyango. Ngayiqhelela mfuthu yedlula. Ngasala ngahlala phansi phezulu kwawo lo mbhede ababelelene kuwona. Waxolisa owesifazane wase esheshisa egeza, kwase kuba yima sixoxa kahle. Ngesikhathi egeza mfowethu ngase ngijaha ukuthi eqede ebhuti ucasuka kwakungemuva. MC indlela engangimfuna ngayo nangendlela nje engangimkhumbule ngakhona kwakungelula ukuthi ngingangamenza lutho ngoba cishe ngangilokhu ngamgcina ngoAugust. Yaxolisa ingane yabantu MC kwaze kwaba yimina enginamahloni. Ixolisa nje phela inhle. Ixolisa nje phela inhle yini. Ukuma kwayo ubhuti wawungeke ukufanise nakomunye umuntu wesifazane. Yayingenangane bhuti. Isitho sayo bhuti ngangize ngidlalise ngokuthi yazithenga esitolo izitho. MC ngavele ngehlisa umoya. Ngazizwa ngihalela ngaso leso sikhathi sabe sesenza nathi. Yazi ngangiyithanda mfowethu kangangokuba ngaze ngayitshela ukuthi ayingabe saxolisa ngoba yayisixolisile. Ngaze ngahamba ngomsombuluko kwase kungazi ukuthi ayikaze yenze lutho. Kuze kube manje angizange ngiyibuze nanokuthi wayengowaphi lo yamjida engamfica naye. Angimazi namanje. Lo muntu MC kubo bayimele kahle ngoba umama wakhe uyafundisa futhi unguprincipal khona eBay. Ubaba wabo sewashona, ngazi ukuthi nezimali zika baba wakhe zaphuma zabaningi. Naye-ke kuthe ngo-2016 wathola umsebenzi kwesinye isikole eStenga lo sisi. Khona lapho wathi ucela ngakhe indlu yami ekhaya ukuze uma engivakashele engahlupheki. Yayikhona indlu enganginayo kodwa kusho ukuthi wayefuna enkulu. Ayikwasho ukuthi nami itoho lalingakabi bikho kahle. Wavele wayakha yena lendlu ekhaya, wayisusa phansi wayikhipha phezulu, kodwa ekhaya bengazi. Beyitshela ukuthi yimi ngoba konke nje esasikuthenga ngangisuke ngihamba naye lo sisi. Khona lapho nami ngoJanuary 2017 ngithole isipane esiright eGoli Spread. Kwaba mnandi mfethu, sithandana nje saze sakhohlwa izinto eziningi. Kuthe ngabo May 2017 May 2017 wangitshela ukuthi useyasuka eStenga uthola itransfer yokuya ngasekhaya eMpangeni. Wathi kodwa isikole saseMpangeni sisemakhaya kakhulu, yena uzoqasha edolobheni. Ngathi akunankinga. Ngaya ngamvakashela emqashweni wakhe kwaba right. Ngawo 2017 wakhulelwa bhuti lo sisi. Angazi noma ngangimthandiswa yini esekhulelwe. Sasishintshana ngama weekend, kuye mina ngelandelayo iweekend kuze yena eGoli. Nasekhaya njalo uma eyile ayikho into esasifika singayithengile. Ayike bhuti kuthi nje ngoNovember ngawo 2017 wayengakabonakali nje ukuthi ukhulelwe. Wakwazi thina naye sobabili. Engemuhle mfowethu egila imanga ngaze ngaba nesikhwele naye. NgoNovember wathi usaya kubo wahamba ngoLwesihlanu ezobuya ngomsombuluko. Mina ngavele ngasuka ngesonto eGoli ngaya straight emqashweni wakhe eMpangeni. Ngithi ngizofike ngilale nje engifice khona ngomsombuluko. Vele ukhiye sasiba nabo nje ngoba naye wasendlini yami eGoli unawo.
Hey bhuti, ngathi uma ngifika endlini yakhe mfowethu ngakhangwa yiphunga lokudla elimnandi. Kanti usisi uhleli nendoda uyayiphekela. Yona ilele embhedeni ifunda iphepha. Mfowethu uma ngibuka lapha kuleli ibhakede lezibi kugcwele inqwaba yamakhondomu bafu. Ayingavele ngakhala ke lapho bhuti ngendlela inhliziyo yami yaba yiyo. Nakhona lapho ngamxolela ngoba ngangimthanda. Into ekhona njengamanje bhuti sengimlobolile lo sisingaqeda. Kodwa okunye bafu nguyena obengigcwalisela kokuningi ngoba ngisho imoto ngayithengelwa nguye. Ngamlanda ngahlala naye ekhaya. Uma kuvalwa izikole uyabuya ezekhaya. Kutheke last year bhuti ngathola omunye usisi lapha eGoli. Naye ngizizwa ngimthanda. Ngithe uma ngimxoxela ngalona osekhaya ukuthi sengake ngambamba kwaze kwaba kabili nendoda. Wangihlaba wangihlikiza lo sisi oseGoli esengithandana naye. Nami ngavele ngaqala ke manje ngamnyanya lona osekhaya. Sekubonakala manje kimi ukuthi usengixhaphazile kakhulu. Uyazi bhuti akusavumi ngisho ukuthi ngiye ekhaya. Sengivele ngiqamba amanga ngithi ngiyasebenza kanti lutho ngikulona oseGoli. Namanje nje angiyanga ekhaya ngithe ngiyasebenza. Ngihleli nalona engisanda kumthola la eGoli. Njalo nje uma ngike ngamcabanga lona osemakhaya kuvele ukuthi angihambe ngifike ngimxoshe noma ngifike ngimbulale kungaboni umuntu. Ngalo mzuzu yena uyaqhubeka mfowethu uyakha enakazi nokwazi. Bhuti kungashona ilanga ngesimo sami kodwa mfowethu angisazazi noma ngivele ngiyeke kwemsebenzi or ngenzeni ngoba nalengane yethu yesibili ngazi ukuthi akusiyona eyami. Iyaphela le ndaba.